Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Faith's channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Started this same review. Ngiyazi season 6 uphelile, but asiqedile guys because kunama comments amaningi and kunabantu mhlawumbe bethi bayangihlasela or bayangithatha noma yini lento enibiza ngayo ke ku social media. Yeah. So, kunama video nje. Yeah, engicabanga ukuthi kufanele ukuthi ngiphendule because kunento ethi Kim nakomunye umuntu owenza o creator YouTube videos kunento asuka yazi eyenza and then lo ozayo ku YouTube asearche noma angasearchi ahlangane naleyo video umuntu ofuna ukubona ama video ofuna futhi indaba ku YouTube mawuthi ubuka indaba uyangothi ulandela ini asilungiselana kusana Nes'thembu kunama events awu2 cishe fane because i-birthday celebration yomntwana le enye eyomzukulu le eyesibili eyampilo eyenzeke ku season 5 ngiba clear guys izinto engisuke ngizisho like ukuthi yini engiyi-highlight-ayo iliphi point engilenzayo kungenzeka ukuthi mhlambe wena if ungidlalela maseke uyaware ukuthi oh shame indlela acabanga ngayo ikanje asikhulume ngale birthday celebration yengane nezimpendulo engiyitholayo nokuthi ke ngikhuluma isiZulu kodwa singazwakali kwabanye kwi-birthday celebration kampilo ehlanganisa u18 eyenziwe uMakhumalo organizer yes umpilo bengekaza akwazi ukuyenza le birthday celebration yakhe because akanayo imali engako uMakhumalo wenzele lo msebenzi endo uMakhumalo siyazi ukuthi uyena inkosikazi ukhulise umpilo okuyingane kahusband yakhe kule event amakhosikazi amseleka khona onke okay right ukuthi bakhona because i-birthday celebration yengane kahusband nali iphonti lika Fix SA kune social media enabantu abaningi and into embi social media sihlanganisa sonke sigcine sesidebate singaqedi into engafani so my point is kule birthday celebration abekhona onke amakhosikazi kodwa le ndawo ebaluleke kakhulu lamakhosikazi ku social media ekuthiwa anomona ngithanda ukuthi kule birthday celebration bakwazi ukuncoma uMakhumalo ngomsebenzi awenzayo ngiyayibona ephathi yengane nobuhle obabukhona obenziwe uMakhumalo futhi kodwa the juicy part uMayeni mayethola ithuba lokukhuluma ngoba ubekhona washo ukuthi unenhlahla empilweni ngokuthola noma ngokuba noMakhumalo empilweni yakho yonke into enhle oyibonayo imisebenzi kaMakhumalo ibizwa ngani ke leyo nto ngesiZulu ukuncoma akakufihlanga lokho umncomile phakathi komndeni phambi kahusband akufanele ukuthi lento ngiyi-analyze kakhulu sengathi ngikhuluma nezingane abantu abalandela Uthando Nes'thembu abantu abathanda idrama kaMseleku namakhosikazi akhe awu4 ukuthi bayireceive kanjani idrama nezinye izinto ezenziwa kwishow wokwabo ngoba phela nabo basi umuntu uyibukela uMzansi Magic endlini yakhe kwakhe nomndeni wakhe le part ongayizwa ngale event kune social media because senza ama YouTube videos right kune social media enabantu abathi lamakhosikazi anomona sengiyakubalela ukuthi nayi into engiyibonile ngalamakhosikazi because mangibuyela kuma events enziwe uMakhumalo ngiyayithola le kodwa esengibhekayo ukuthi kwinto eqondene noMakhumalo bathini abakufihlanga ukuthi ukhulise umpilo okuyingane kahusband wabo abakufihlanga ukuthi futhi lokhu ukwenza ngaphandle kokukhalaza ukwenza ngothando mina efise kusengendlela engicabanga ngayo umuntu owenza lokho noma abantu bethu nomona ngiyayibona indawo yokuhlonipha lokhu okuwumsebenzi omkhulu nokuveza futhi ukuthi uyakwenza ngothando
engatsheli umndeni kuphela ngoba makusuke kushuthwa nasi siyabona as viewers ukuthi uyayizwa leyo nto noma awuyizwa. Nayo futhi akufanele ngistresse kakhulu ngoba ungichaza ukuthi hayibo bamncoma ephathini kaMpilo, iphathi kaMpilo yayenziwa uMakhumalo. Ngisho iphathi basho ukuthi yimisebenzi kaMakhumalo. Mase-ke sengilalela le ndaba yokuthi bamncomile kwinto ayenzile enkulu. So umona uvela kuphi kanti? Kwase-ke kuvela ukuthi kumembeso wa-2022 nomembeso owenziwe 10 years ago, ziningi izinto ezizoba different, ziningi izinto ezizohluka ngenxa yesikhathi. Ngoba manje ngisho ishiya eladweba ngo-2010 akuselona ishiya elenziwa manje, ngiqhathanisa lapho. Ngase ngiyaphinda futhi ngiyalandela ukuthi kanti umona lo osho social media yini? Social media bayifakile baphakathi. Manje mabephakathi nemizwa yabo kufanele ukuthi nathi sibe phakathi. Hayi guys, thina senza ama-reviews e-TV show and into esiyibona ku-TV sokukhuluma ngayo ngendlela esithanda ukuthi sikhulume ngayo. Okunye kwaba yi-birthday celebration. Angikho familiar ne-polygamous marriage. Ayekho umuntu futhi engithi ngi-close naye okwi-polygamous marriage. Kodwa ngibona ukuthi ngempela i-birthday yengane ena-1, ena-2 sekumele ukuthi abantu beme emsebenzini. Sekumele ukuthi abantu bekhansele ama-meetings abanawo uku-attend i-birthday celebration yadado. Nayo-ke leyo side bese ngithi ngiya-highlight zonke ezinye izinto ezibange umsindo la. Angisiboni isidingo because i-birthday celebration yomntwana i-celebration eyenzelwe ingane ukuthi zihlangane zijabule. Imibono-ke izohlezi ihlukana. Into engingayamukeli nengasoze ngivuma umuntu la oqala ukuthi mayesesho wakho umbone a-insulte abanye abantu. I won't allow that. Angikaze ngize ngiqale ngasho ukuthi kunamanye ama-video engawa-remove because kunabantu abangakwazi ukuthi imibono yethu neyakho neyabanye iyahluka. Iphele lapho. Ngicabanga ukuthi le i-clear. Angikwazanga ukuphendula onke ama-comments, so bekufanele ukuthi ngenze la i-video ngihlanganise lama-video awu-2 ukuze-ke mhlampe nongaphendulekanga ekuqaleni ayithole impendulo la. Okunye-ke, thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. I appreciate you. Kuyadileya-ke izinto guys, January nje unjalo. Kodwa sizoqhubeka kancane kancane. Ngiyabonga. Please comment, ngizozama ukuphendula. If akuphenduleki ngizokwenza i-video ukuphendula. Thank you so much. Bye bye.